CM ivimbe imoto yamaphoyisa kumele ugijimeke emavimba amaphoyisa mina kohlanga ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukubingelela amakhosi akhona phakathi kwethu ngibingelele amabosopolitiki abakhona phakathi kwethu uDeputy Mayor ngibingelele indlu yonke kaDlamini ekhona phakathi kwethu ngibingelele isizwe sonke sasenhlangwini ngiyathembisa mphathi wohlelo ngizaba mfishane ngizobeka nje kafishane angizoqhubeka kakhulu nomlando kunzima ukungena ezihlangwini zakho tata xa kusuka wena la andazi ngizaqala kuphi bathi ke ngizayibambishisa sibonga kakhulu Secretary Contralesa sibonga onke amazwi sinikeze wona engingakusho nje before ngisho umlando kaDlamini ubayedwe ngike ngaba nesikhathi sokusondelana nobayedwe ngikufundile okuningi kuyena ubuhlakani lobo okukhulunywa ngabo ngabona ubuholi obukuyena sometimes ubenokubana nama jokes kuthi kusenama jokes kunjalo abese shaya authority bese beka umthetho bese sifola njalo lapho same time ngifunde ukukhulu kuyena ngibonga nje mangibona amakhosi onke kaDlamini ela namakhosi amanye akhona kodwa ngicela nje kula kaDlamini especially ngimncane angeke nina bohlanga ngithi nginganitshela ngingumntwana kini kepha okuningi ubayedwa ukusho nakule council ekhona yakaDlamini amakhosi akaDlamini okuningi kuyakhulunywa esicelayo kunina iunity lesifundiswa bayethu iunity boDlamini nokuthi sibuyele esikweni likaDlamini abaningi bayathanda ukubhala umlando nokuchaza umlando kaDlamini ngesibuzo ukuthi uchaza kanjani umlando wabantu ngaba understand awazi imvelaphi yabo awazi culture yabo nokuthi nawubathinta kuphi so angizokhuluma kakhulu kukhona engibhize ngikubhalayo kodwa ke nakhona ngicaphuna nalapha ya ngitheke nje ake ngiqale la kuDlamini oqala uDlamini oqala sonke siyazi ukuthi ngomathalathala igama lakhe akavelanga waUDlamini nje angazi noma ukuvela kwakhe kushintsha kumathalathala so uDlamini kubalekile njengamanje ngoba kuzokusuka ukuthatha isikhashana mangithi ngiyachaza abaningi bangabi nalo ulwazi lwalokho kodwa nje uDlamini usuka eKenya originally endaweni lapho khona kuSembo phansi kwentaba eMombasa kula kusuke khona uDlamini oqala emigrate nesizwe sakhe thole isibusiso kuyise umnguni ezalwa nomne wabo uDlambule babehlukene bama character amabili ahlukene uDlamini umnguni esegula wathi amadodana akhe aweze kuyena azocela izibusiso basho konke akufunayo kwathi uDlambule wacela ukuthi ashiyelwe isizwe aphathe wacaca ukuthi hayi ifuna amandla le wafika kuDlamini umathalathala wathi yena ucela ubuhlakani no leadership nokwazi ukuphilisa abantu abazobe bephila ngaphansi kwakhe
asembusisa-ke Inkosi Mathalathala yamfundisa okuningi. Inkosi uMnguni amfundisa okuningi. Ukunisa izulu ukuthi liniswa kanjani, amfundisa ukutshala. Mangabe niyazi nje abantu bakaDlamini la behamba khona bayatshala, bangabantu abathanda i-farming kakhulu. Kusuka emuva le ngeke ngigxile kakhulu kusuka kwakhe wasuka ke wase elenda ebuthonga ke kuse Southern Mozambique. Ngeke ngichaze migration, mhlambe ngathi kancane we-migration. Manibona abantu bakaDlamini bebaningi kangaka, abaningi bayazibuza ukuthi unyaka nonyaka kuthiwa majority of births abantu bakaDlamini, amakhosi amaningi, amakhosi akaDlamini, almost majority ukhosi kuza kanjani? Ubuhlakani obabunikezwe uMathalathala and kwase kuthi transcend kuma generations wakhe kwehla kanjalo, nesibusiso sakhe uMathalathala sehla kanjalo. Ufika nje ebuthonga ezokwakha khona kade bemigrator, kwakungafani nabanye abantu ukufika kwabo immigration pattern yabo. Abanye babe migrator emini, ebusuku balale, zifike izilwane zasendle zibahle, zaya ngokuphela izizwe ezinye zabuya zangena ngaphansi kwaDlamini. He was a greatest leader kusuka kwehliwa migration kusuka down south from Central Africa to East Africa, nokuthi bazofika la ebuthonga. Bona into ababenza differently kwakukuthi emini bayaphumula bamigrator ebusuku. Ebusuku is the time ilwane zasendle zihanda khona, zizingela khona, so bahlangana nazo head on. Akulula ke isilwane sik-attack sikubona ukuthi uyasibuka namabutho akho abhekile. Kanjalo sakhula ke isizwe sakaDlamini, while ezinye izizwe zehla zincipha esakaDlamini sona siqhubeka sakhula. La befika khona wakubonakala ekuseni sebephumula kwaze kwathiwa ngabe kusanelilanga isizwe sonke sikaDlamini, ngoba abantu laba behamba phambili bathi mabethi balande bethi basahleli lapho babone sekufika inqwaba yabantu isizwe sakaDlamini, bathi laba bafika ekuseni nelilanga kuthiwa ngabe kuvela nelilanga. So manizwa kuthiwa nina bekusanelilanga boDlamini kusuke kushiwo from that migration pattern. Kuningi okushiwo ebuthonga ke isizwe sakaDlamini sahlala khona sabusa 200 years, 2 centuries before simuvele kaNgwane. Mind my language, kaNgwane, not Swatini. Mabesuka ebuthonga migration yabo basuka lapho baya kaNgwane. Ilivela kaNgwane ke likhulu boDlamini, not le Swaziland yamanje ekhona. There's a reason Swaziland seyincane ama borders but that is for another day. Angifuni ukuthi ngizwakale politically, ngifuna ukulokhu ngizwakala ngehistoric. Sometimes ke kungisindo ukutshela abantu abadala umlando ngemncane, abanye ubone ukuthi hayi sebegiya ngesihlanga esimhlophe, kanti mina angikakagiyi ngesihlanga esimhlophe. Lokho kusho ukuthi abanye sebempunga, mina kanti ngisemncane. Kodwa ke ngaba nesibusiso, ngathola abantu abadala bangihlalisa phansi bangifundisa konke lokho engikusho. Ngiyakubona ke nje ukufunda izincwadi lezi ezibhalwa ngabelungu angirelanga kuzona kakhulu. Ngiyazifunda nje ukuhlanganisa lapha nalapha ya. So mabefika ke kaNgwane boDlamini, kukhona njalo aboDlamini abebelokhu bephuma njalo one by one. Mangithi one by one angisho seqhu sendoda, mhlambe kuphuma imizi noma isigodi esithile sehla sizangala ngasezansi. While behlele ebuthonga nje ngesikhathi sikamswati oqala la kwi-history yami lena akubhaliwe, kodwa khona umntwana uNkosifetshane wasuka lebuthonga waze waya endaweni ekuthiwa kuse-Eastern Cape manje, ngaboDlamini bonke lapho. Kuzothi ke kufike isikhathi la kusuka khona uLusuka Likhulu ehleshulelwa ingxenye yesizwe ukuthi athathe isizwe sisuka kaNgwane sehla siza ngala. Kungesikhathi lapho kubusa khona uSobhuza oqala.
ethatha nje sobhuza oqala kwakune reason yalokho enye mhlambe engichaza makhona amakhosi kuphela ngoba ngazi mhlambe khona nezintatheli khona basuke bangiquote wrongly ukuthatha kasobhuza oqala bezola ingwenyama undungunye amadodana oqala emathathu kungisobhuza oqala umntwana kosicebisa umntwana kosimakwekwe lo mlando lengochazayo ngachazelwa ubaba ufana noDube kuma lectures wakhe ngiyathemba niyamazi bekunene nguye futhi bekaphinde abe iadvisor ngosobhuza wesibili nakwingozi umthwalo wesithathu so umlando omningi ngawufunda lapha kuma sessions naye umuntu omdala before akhothama so ulusuku kakhulu ke mayesethatha wabe senikwa isizwe kuthiwa kehle eza ngezansi kungakho ke mhlambe manizwa abanye bethi hayi thina sibona bodlamini abasuka eSwazini sabodlamini abasuka ungakayiwe eSwazini ba confuse into eyi-1 Kangwane naseSwatini original name was Kangwane and original land was huge the current name eSwatini ingene masekuphethe inkosi umswati wesibili kwase kusuka ke kuseSwatini nalapho ke ilive labese lincipha khona ama peace treaty ayesayinwa ilwa ingonyama ilwa namabhunu namangisi bonke kunesikhathi lapho ke babe sebevala khona imingcele bekhanda imingcele ekhona lapha yakhandwa abelungu akusiyo yethu abaningi bethu bavaleleka ngaphandle kwekomkhulu not by choice kodwa ke angifuni ukuthi sengiyapolitika ngoba ngiyazi ukuthi likhona iphulelo ngwenyama lapha lokuzama ukulungisa nalento abayemncele ungazi ukuthi selihambe lafika phi so nakasifika ke la usibakhulu kunezindlu afike la usibakhulu wayikhanda zaba u4 there's a reason ukuthi usibakhulu mayifika la ekhanda izindlu zaba u4 ngoba nayisuka le Kangwane ukhosi babuka izinhlaka ezongu4 kuba kusho ukuthi kuba indlu yaMswati kube indlu yaDlamini kube indlu yaSobhuza kube indlu Kangwane lezo zindlu zolu4 okuphatha khona ukhosi ukusuka ngabeka kanjalo for everybody's understanding ngoba mangithi ngizoyichaza ngeSiswati mhlambe labanye batodideka batoba confused so ngathi izindlu zongu4 kanjalo kwakukhona before unkosi naye waba ingonyama wakhona unkosi oqala wakhona unkosi wesibili akabasanga khona unkosi wesithathu sokuqhubeka lama titles awu4 so kukhona la ngikhulume khona umntwana kosicebisa suddenly sengikhuluma ngolosibalukhulu akekho kaDlamini umuntu owazalwa kwathiwa wena ngolosibalukhulu kwaba ititle anikwa yona nakanikwa ingxenye yesizwe kuthi wathatha le ngxenye yesizwe wehle nayo uye lendazi ngiyabheka indawo okuhlala wayesekhishwa ngakwelisiko wanikwa isizwe wanikwa ititle wahlonywa usibalekwa lakwa basebekethi ke lo hlonywa usibalekwa olukhulu nguye ozoniphatha usibakhulu so ubukhosi bethu boDlamini bunesibusiso ingakho ngithi kumakhosi akithi ngiyacela bazibambe izinto zakithi zonke ngoba isibusiso esilapha yasikhulu sisuka le emuva and engizocela futhi ukuthi amasiko akwaDlamini specifically engathi boDlamini nawavuselela la sekushoda khona ngoba siyabona mhlamba abaningi ningangabona nini nibone ngathi hayi aboDlamini ngathi ababathandwa kakhulu noma inkosi yamakhosi le i-applyele i-recognition ye-kingdom yoDlamini kodwa ngathi nje into iphushelwa le kodwa amalokhosana amasiko akithi bawathanda kakhulu futhi bawathanda bayafa ngeke ngene kokuningi amakhosi amaningi esibonile encwajwa ngosiko lakithi
ngiyazi ukuthi sikhona izindlu zakithi esawaqhubha lamasiko abaningi kuthe makuvela kumanyozi kuthiwa hayi uyisifiso inkosi ethile yathi ifuna ukungcwatshwa kanje inkosi ethile yathi ifuna ukungcwatshwa kanje siko la kaDlamini lelo konke lokuthi inkosi ingcwatshwa ngamadoda kuphela inkosi ingcwatshwa emgedzeni inkosi ingcwatshwa ebusuku siko la kaDlamini konke so thina ke masiwabheke lamasiko ngawakithi bazosithathela wona at the same time kodwa futhi thina bengafuni ukusirecognize ngobukhosi bethu yet lokho kungokwethu bakuthatha bakuthi ngicela ukungabe emude emphathi ohlelo ngiyathemba umlando uyaqhubeka lapho angifuni ungena kakhulu ke ezindlini zangapha sesihleli ngapha ngoba siningi kakhulu zingafuna isikhathi eside manje ongena kumlando wendlu ngizocela nje kulokho nje ukuthi nakini bantu abadala sibancane siyacela ukuthi masifika yayishilo inkosi Yamakhosi ukuthi sengathi indlu kaDlamini ingaba neoffice la uzothi khona makufika umntwana kaDlamini angatreatwa nje isinoma kanjani ufika umntwana enkosi atreatwa ngendlela lekungiyo azi ukuthi ufike ekhaya kula uzophela khona ukuthi ngithi mangibuye endlini ethile ngisabuka endlini ethile ngoba kufanele ngazi ukuthi nangifika kule yandlu kukithi nakhona mangifika ngiphatheke kahle nala endlini yakithi nakufika lo munye uDlamini noma kuthiwa ubuya kephi indlu naye sifike la ekhaya ngoba la ekhaya aphathwe ngendlela le eqhakathisekile nebusisekile ukuthi azizwe esekhaya angazizwe njengesihambi umntwana enkosi makala ekhaya okuningi ngeke ngikusho koDlamini ngiyabonga nje ithuba umphathi wohlelo ngimncane ngengaka ngisenkosi Dlamini siphuthuma